Jesu mhloniphi. Amapolitiki ngale, amamenemene ngale, ibibhentene ngale, uzothola ibhokobhoko ngale. Amapolitiki ngale, amamenemene ngale, ibibhentene ngale, uzothola ibhokobhoko ngale. Uzobuya jampasi, abantwana bajitshela ukuthi ngasi, bathi inakana ngasi, umalama inisikela banga, ibigobo kanti inkinga yakho yini? Kuba manje wena udlala emapalini, izinto zakho zihlala ephakethini. Hayi wena unenkinga, uzobuya jampasi, abantwana bajitshela ukuthi ngasi, bathi inakana ngasi, umalama inisikela banga, ibigobo kanti inkinga yakho yini? Kuba manje wena udlala emapalini, izinto zakho zihlala ephakethini. Hayi wena unenkinga. Amapolitiki ngale, amamenemene ngale, ibibhentene ngale, uzothola ibhokobhoko ngale. Amapolitiki ngale, amamenemene ngale, ibibhentene ngale, uzothola ibhokobhoko ngale. Uzobuya jampasi, abantwana bajitshela ukuthi ngasi, bathi inakana ngasi, umalama inisikela banga,